Siyabonga Baba egameni likaJesu waseNazaretha, uYinkosi yamakhosi, Baba ukumbusi wababusi. Akekho Baba uNkulunkulu ofana nawe. We give you all the glory. We give you all the worship, Lord. We give you all the adoration. Siyabonga ukuthi izwi lakho uNkulunkulu wethongwele linamandla, liyawenza Baba umsebenzi. Thatha indawo yakho ngalo Baba, lidunyiswe liphakanyiswe igama lakho. Hallelujah. Liyabasebenzela abalikholwayo, izwi lakho liyabasebenzela abalikholwayo. Hallelujah. Sesibingelele bazalwane, ngibingelele kakhulu mfundisi uNgubane, mfundisi uHlabisa, umama umfundisi uMbuyazi. Esibingelele ithandazo yethu esiqala ukuba nazo. Bengisho ukuthi kumnandi kanje namhlanje indaba kukhona nina. Hallelujah. Sibashayile izandla bonke esiqala ukuba nabo. Siyanthanda kakhulu bazalwane ngendlela emangalisayo, nalabo abathatha isinqumo sokujoyina ibandla siyanamukele. Abantu abamnandi kabi ke laba nizoyibonela nani abazalwane bala ekhaya banothando loyisimanga. Nifike endaweni eright, indlu yenkazimulo, house of glory, la kuhlala inkazimulo kaNkulunkulu. Ngicela umfundisi uHlabisa ame ngeenyawo, simshayile izandla bazalwane. Siyabonga kakhulu umsebenzi awenzile bazalwane ngingekho eyubambile, kube nezinto eziningi kade zikhona. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu akubusise nesupport ebuyithola kumfundisi uNgubane nakubanye abefundisi. Sibonga kakhulu kubo bonke abazalwane abathatha indawo beshumayela. Ngithi uNkulunkulu anibusise nonke bazalwane, umsebenzi wenkosi owethu sonke. Asiphinde shaya izandla enkulu bazalwane. Ngibona umama uMthembu, siyabonga ukuthi uNkulunkulu usewenzile umsebenzi, ulayo ukuphelelisa nje, wayilimele bazalwane. Kodwa siyambonga uNkulunkulu ukuthi hayi namhlanje ukhona, nenduku uzogcina afika ngasayiphathanga okwesikhashana nje ephethe, kodwa induku izokwenza njani, izogcina seyishiyile. Ngiyazi nilindile bazalwane, nilindeni. Lindeni bazalwane. Hey mamhlabesi, uyabona inkinga esikuyo, balindite mangathi nje akumbulekanga lutho, bazothayi lo mzalwane, bazovele bathayi lo mzalwane akekho ke emoyeni manje, yini ungambulekanga lutho. Hallelujah. Siyabonga kakhulu bazalwane, akakazi uNkulunkulu athule angasho lutho. Uma seyithula angasho lutho suke sesilele. Hallelujah. Kubekeke kakhulu bazalwane enhlizweni yami, ngibathe ngiyakhuleka uNkulunkulu leyigcizelele athi kulonyaka we will experience great
miracles and wonders. Akakabi yona team leyo. Kodwa into uNkulunkulu ayibeke enhlizweni yami ukuthi kulonyaka from hayi kuthi ngonyaka ozawungabe starting from now, starting from today, sizo experience izimangaliso ezinkulu nebonakaliso ezinkulu ebandleni nasezimpilweni zethu, emndenini yethu, emsebenzini yethu, ezikoleni, wherever we are, kuzokwenzeka imali. Angathani ikholo nje le. Ngithe Nkosi noma ngaba ikholo noma bayikholwa ngoba uyisuyishilo izokwenzeka. Mina ngilindele nje bazalwane izinto ezinkulu. Uma ke bazalwane uNkulunkulu ethi uzokwenza miracles and wonders, usuke engasho ukuthi mhlawumbe, but sekuncikeke manje kulabantu afuna ukubenzela lezi zinto ukuthi bayayamkela yini. Sizona bazalwane, uNkulunkulu angayikhuluma into ibonakala ingenzeki kube sengathi uNkulunkulu beyengashongo, kanti inkinga abantu akhulume kubo abangayamkelanga. Njengoba uNkulunkulu asekhulumile ke bazalwane, wayeseyayibeka ke indlela yokuthi uze sifinyelele ke manje kulezi mangaliso nalezi bonakaliso kumele senze njani. Funa ukukhuluma lento bazalwane ngixoxe nje. Itimi yethu ke iphetheke impendulo yokuthi njengoba uNkulunkulu athi uzokwenza imangaliso nezibonakaliso starting from 2026 today going forward. Yini elindeleke kithi njengabantwana bakaNkulunkulu ukuzamkela lezi mangaliso nebonakaliso uNkulunkulu akhuluma ngazo? Sitholile test last year. Sinika itest ezengonyaka ophelile bazalwane. Baningi abantu abasemsebenzini abebengasebenzi. Baningi abantu abaphilisiwe. Baningi ama miracles enzekile from last year. It was bese kusayitest nje encane. This year bazalwane, starting from today, njengoba ngikhuluma nje uNkulunkulu uyaqala uyenza. Njengoba ngikhuluma nje uNkulunkulu uyaqala uyenza. uNkulunkulu uzophendula imikhuleko yakho okade uyithandaza, iyaphenduleka from today. Abangasebenzi qala uyolungisa iCV, uqala ufake iapplication ngoba umsebenzi wakho usufikile. Labo kade emsebenzini bafuna ama promotions, iyazi promotion yakho. Ababenenkinga emsebenzini ziyaxazululeka. Ama students abangangeneki ema universities kuzongeneka. Akakazi uNkulunkulu akhuluma into angayezi. Sesifike kwitimu ke ukuthi kumele senze njani. I-display ke lapha bazoyibona abangapha. Itimu yethu ithi the supernatural power of God is beyond human comprehension. It is accessible by faith. The supernatural power of God is beyond human comprehension. It is accessible by faith. Ngesizulu ithi amandla kaNkulunkulu angaphezulu kokuqonda komuntu atholakala ngokukholwa. Amandla kaNkulunkulu angaphezulu kokuqonda komuntu atholakala ngani bazalwane? The supernatural power of God is beyond human comprehension. It is accessible by faith. Ibandla bazalwane lizalwe ngamandla. Ibandla likaNkulunkulu, wena njengomzalwane uzalwe ngamandla, wazalelwa emandleni. Ansikhathele mfundisi uNgubane manje ukuzwa ama teachings are deep ngamandla kaNkulunkulu but awabonakali kubazalwane.
Sasifundisiwe bazalwane ngamandla kaNkulunkulu na last year besikhuluma ngawa amandla kaNkulunkulu, but iproblem yalamandla kaNkulunkulu awabonakala manifesta kubazalwane vela. Umfundisi weNkosi uRomans 1:16 uthi uMapostle Paul angina mahloni ngevangeli ngoba lingamandla. Kusho ukuthi ngamanye amazwi mawusindisiwe uzalelwe emandleni, leli vangeli okulo lingamandla. Awani lamandla akuleli vangeli elikuzele na, lamandla awokuthi uNkulunkulu mawudibana nezinto endleleni akusiza, kulwele, akukhulule, akunqobele, alethe izidingo zakho zonke ozidingayo wena nomndeni wakho. Umsebenzi walamandla ukuthi akhulise wena empilweni yakho moya, uhlumelelise usuku nosuku, ukhule kumazini uNkulunkulu. Umsebenzi walamandla awagcini lapho, lamandla akuwe ulindele uNkulunkulu ukuthi asize umphakathi. Sazwana bazalwane, akuwona wethu kuphela afana asize umphakathi. Bafundisi beNkosi Matthew 5:16 lithi kanjalo, makwenze njani? Makhanye ukukhanya kwenu phambi kwabantu ukuze babone imisebenzi eniyenzayo badumise uNkulunkulu. uNkulunkulu ulindele ukuthi lamandla asebenze asize umphakathi. Ayabonakala yini lamandla kithina njengebandla na ngokuphelela kwawo? Ayabonakala bazalwane? Bayakwazi ukusibona abantu singabantwana bakaNkulunkulu? Lamandla ekhuluma ngawo omunye umsebenzi wawo ukuthi adonse abantu abadonsele kuKristu, ngoba bebona abazalwane abakhonza uso glory kuvela lamandla abangawajwayele, kuvela lamandla abangawazi, babe sebethi sifuna ukuyokhonza nanabazalwane, impilo yabo khona into ayivezayo esidingayo, ngoba lamandla aqhumisa nethelo zikamoya. Lamandla iwona izimangaliso nezibonakaliso ebonwa abantu babe sebezendlini kaNkulunkulu bazokhonza uNkulunkulu. Yini le evimba amandla? Lamandla ekhuluma ngawo, it is impossible to understand lamandla ngengqondo. Uyabona bakwafuna ukuwa understanda ngengqondo uzowageje. Into evimba lamandla ukuthi angasebenzi ingqondo, ngoba ingqondo idaleke ngalendlela abazalwane ukuthi ayiyamkeli into engayazi ukuthi iyenzeka kanjani, isukaphi, igcinaphi. Ingqondo nje abazalwane uma inga understand ukuthi into yenzeka kanjani iyayiphikisa. So uSathane usebenzisa ingqondo yethu njengabazalwane ukublocka imove yalamandla ekhuluma ngawo. Imangalisi angekhuluma nje ukusindiswa kwakho. Ukusindiswa kwakho is the greatest miracle. Ukhona ongakutshela ukuthi wasindiswa kanjani ngaphandle ukuthi ngezizwi lishunyayele. Ngase ngiyabizwa kwathiwa ngivumisa uJesu, wambona uJesu engena kuwena ngaphakathi. Phokwenzekani? Ikhona into awayizwa amagumbams ngaphakathi ukuthi sengiyasindiswa ke manje, nanka amandla sengiyasindiswa. Khona into awayizwa. Yini eyenza ukuthi usindiswe? Ubani wangitshela bazalwane? Yini ebanga ukuthi uqiniseke ukuthi usindisiwe? Ukholo. Ngamanye amazwi wakwamukela ngani? Ngokukholwa kwenzeka. Amandla kaNkulunkulu iyodwa indlela yokuwamukela ukuze asebenze ukukholwa. Awaqubungula amandla kaNkulunkulu kwenzeka kanjani? Ingakho abantu abangakholwa mabatshela ngoJesu bayayiphikisa indaba kaJesu, ngoba awuyithathi nge-natural mind yakho, but uyithatha with your supernatural mind ukuze understand into zikaNkulunkulu. Into zikaNkulunkulu uzi-understand, uyitshela ukuthi noma ngaba angazi ukuthi lento yenzeka kanjani, noma ngazi ukuthi isukaphi, kodwa ngiyakholwa uNkulunkulu ngoba ungumnini mandla wonke ukuthi lento ivela kuye, lento izokwenzeka. Into
intosi kaNkulunkulu zamkelwa ngokukholwa. Haleluya. Zamkela ngani bazalwane? Ingqondo iyacubungula. Yabona nje khona into understand bangithi. Oza ngaphambili sizokuthandazela. Kukhona izifo eseseza categorize kwathiwa umkoba saba waba ustage 1 ungcono. Ustage 2 ayikuthi uthanda kuba nzinyana. Yabona mekuthiwa stage 3 kumbula kuyembezo. Base odokotela bakutshela bathi hayi lindela babiza umndeni lindelani bazalwane. Lindela usuku lwakho nje sesokunika amaphilisi uthibazise. Imithetho leyo ye-science esho njalo ukuthi kunezifo ezithize ezingalapheki. Umthetho wani bazalwane? Kunezifo esezizabizanikozwa zamagama kwathiwa zelapheki ngomthetho we-science. But ngomthetho kaNkulunkulu mawufunda izwi lenkosi amaHubo 103 verse 3 lithi uthethelela zonke izono zethu alaphe zonke izifo zethu. Uyazi ingqondo yenze njani ke? Uma usuku wangena lesisifo sebetshelile odokotela iveli lokhe ikholwa ilento eshiwa odokotela. Uma ke yakholwa ilento usuwablockile amandla kaNkulunkulu angeke asasebenza. Uyazi ukuthi umuntu bazalana osenesifo kuthiwa selapheki. Noma ngabiza abantu abagula ngithi uNkulunkulu uthi namhlanje umuntu ogulayo akezele ngaphambili akekho ozophuma engaphili. Khona abangezi begula ngoba sebeyakhona ukuthi lezi zifo ezibaphethe ayilapheki. Ngitshela ukuthi yenzeke esontweni mangakithi manje bonke abagulayo abeze phambili one BP uvela ngezi. Bathi iBP ayikazi lapheki. Ingqondo utshelwa ingqondo yakho ukuthi angeke amandla kaNkulunkulu asebenze kulesifa selapheki. Ilento eblock amandla kaNkulunkulu. Uma uNkulunkulu ezosebenza abazalwane ingqondo yakho fanele uyitshele ukuthi akukho lutho olungenzeki kuNkulunkulu. Bangasho usosayensi ukuthi into ethize yenzeki but kuwena Jehova konke kuyenzeka. Lesi sifo asinamandla emzimbeni wami ngegama lika Jesu kwaba nomzimba ulithempeli likamoya oyingcwele. uNkulunkulu uhlala kulo mzimba uzowabona amandla kaNkulunkulu. Kunabantu asebalendela usuku akholwe kahle ngilindele usuku ngoba lesifo singiphethe seyingozi. Ingqondo bazalwane asike sibheke izwi lenkosi sivula uLuka 1. Uma lamandla azosebenza kufanele sibe amakholo. Akithi thina abazalwane vele sibizwa ngamakholo. Akithi sibizwa ngamakholo abazalwane. Uma uyavela bheke ku-TV vele kuvela abantu ngeke ngayibona nami abantu abanama degree bema emarobotini begqoka amajazi abayithola imisebenzi esafuthi ukuthi abantu abama graduates angasebenzi maningi. Athi usathane kuwena njengoba wena ungenalo nejazi uqala uzothola kanjani umsebenzi? Uvela ukholwe ilokho amandla kaNkulunkulu. Akusho ukuthi uma unejazi angawuthola umsebenzi nawe ngeke uthole umsebenzi ngoba awuyazi level yokukholwa kwakhe. Amandla kaNkulunkulu atholakala ngokukholwa. Uyayifuna into yakho ikholwe uzuyibamba ube nayo noma ngathoma sengizamathuba omsebenzi awekho. Abasha wakho njengomntwana kaNkulunkulu futhi abasha kuwe wena bonga uNkulunkulu ngomsebenzi wakho. Ngakutshela ukwethe nje uvuke kusena ugqoka ugesi. Ugqoka ugesi uswenke ufake upolishe icathulo uphathe amabhuku uthi namhlanje ngemsebenzini. Bazohleka nyanza. Ugqoka uthi ngiyabonga baba ukuthi ngilungisela ukuya emsebenzini ngoba umsebenzi wami usukhona.
uvuke ngesikhathi ubuza abasebenzayo ukuthi iziphi ikhathi ongena ngazo emsebenzini, uvuke la ugeze uthi baba ngiyabonga ukuthi wami umsebenzi ukhona wami umsebenzi, ube ready. Ngiyakutshela into ezokwenzeka uzoyibona. Ukukholwa bazalwane kwenza izinto ezi-impossible zibe possible. Inkinga ingqondo. Yabona khona nje abangikhuluma nje uthi usathana ayikho lento ayishoyo. Kade bebekhule bakhuhlale bakhuluma kanje njalo nje makunonyaka kusho ingqondo. Bakhona nje ingqondo esho njalo. Ngoba ingqondo kumele uyiphikise. Uma wasindiswa by miracle, into zakho zizokwenzeka by miracle. Ngendlela osindiswe ngayo into zakho zizokwenzeka ngaleyo ndlela. Ngoba you don't understand ukuthi wasindiswa kanjani. Kwawumusa kaNkulunkulu nokwenzeka kwezinto zakho zizokwenzeka ngomusa kaNkulunkulu. Wena okwakho kholwa. Khona umnye umzalwane ngicela uvule laphana uLuke chapter 1. Ngizokutshela amavesi ezowafunda. Khona umzalwane okwathi mina sishumayela lapha eBhabhanono. Hey, baphuza abantu balandawo. Hayi babuka. Umama Deshora ezothi uyayibuka. Abeqhamuke edakwe engakwazi nokuhamba. Ngifike ngimgone. Ngimkhulekele. Ngibagone ngibakhulekele. Ngithi nina seningabantwana bakaNkulunkulu. Uthi omnye umzalwane basindiswa njengamanje basenkonzweni athi befakaza last Sunday bengiseBhabhanono last Sunday wafakaza umthi ngangifike ngidakiwe engikhulekela umbuyazi namhlanje sengisindisiwe. Ngakholwa ngibona ngasibona isidakwa ngabona umntwana kaNkulunkulu ngadlula otshwaleni ngabona uNkulunkulu emsindisa. Lo mama wayiphusa ungona lo wesilisa wavele waphenduka wakholwa kwavele kwaphenduka umndeni wakhe wonke. Bathi into abayibone kulo mama bayamangala sebayakholwa ukuthi ukhona uNkulunkulu. Ngamkhulekela isidaba uthi lo mzalwane sasihamba nabe ethimini uthi umfundisi ungenwe inamba ethandazalana nedakwa ngoba lo muntu akasoze aphenduka kwakusho ingqondo. Mina neyami yayisho kodwa ngathi unamanga uma ngasindiswa mina nalabo abazosinda. Ingqondo kuyakhulunywa nayo uphikisane nayo lezinto ezishoyo ezingeyona intando kaNkulunkulu awuzamkeli. Ingakho sidileya ukubona amandla kaNkulunkulu ngoba ingqondo zethu. Uyabona nje manje lo muntu ofuna ingane la uthwaso wakhipha amashubs bazokwazi odokotela bese ngithi mina noma asakhishwa amashubs uzoyithola ingane woze ngikhulekele. Bambala abangayikholwa leyo nto ngoba umthethoonnatural wala emhlabeni uthi mawungasena amashubs ingane akwazi ukuyithola. Akuwona kaNkulunkulu. uNkulunkulu angafaka amashubs amasha manje uyithola ingane. Kodwa ingqondo ithangeke kwenze ngamanye amazwi sisho ukuthi thina bazalwane uNkulunkulu kunezinto ezimehlulayo. Umthethoonnatural is above the supernatural power of God. Ngokungakholwa ungasifundela uLuka 1 verse 31 to 35. Amavesi lawa asupporta letimba bazalwane. Cishe siwabona bawaveza lapha. Verse 31. Bheka uzakukhulelwa uzale indodana uyiqambe igama lokuthi uJesu. Yena uyakuba mkhulu athiwe indodana yoPhezukonke. Inkosi uNkulunkulu iyakumnika isihlalo sobukhosi sikayise uDavide. Uyakuba inkosi yendlu kaJakobe kuze kube phakade nombuso wakhe awuyikuba nakuphela. uMaria wathi engelosini, lokhu kuyakwenzeka kanjani njengokuba ngingayazi indoda na? Awume lapho. Angithi uyabona ukuthi umthetho bazalwane weze science uthi umuntu wesifazane ukuze athole ingane efana ahlangane nowesilisa. Umthetho we science lo bazalwana ngithi
ake siyawazi sekufika ingelosi ke uMaria uyayazi lento isenqondweni yakhe futhi into ayijwayele ukuyizwa yenzeke uMaria ngaleso sikhathi umiselwe uJoseph umyeni wakhe uthi bashade abakahlangani sekufika ingelosi izomtshela ukuthi we Maria uzokhulela uzala umntwana umqamba igama lokuthi uJesu ngoba nguye ozosindisa abantu ezonweni zabo inqondo yaba ne question mark uzokwenzeka kanjani njengalokho ingayazi indoda na kwakuronga abuza lo mbuzo kodwa inqondo yayithi kuyena ayikaze yenzeke leyo nto futhi akekho umuntu ongakhulelwa ngaphandle kwendoda yilento ezwa ingqondo yethu ingqondo ethi iyayazi imithetho ebusa izwe iyayazi imithetho yezinto ezinatural ezingenzeki uma ukuthi izokwenzeka ivele ikuphikise ithi ngeke yenzeke ubese uvele uyayikholwa yaqhubeka ingelosi Ingelosi yaphendula yathi kuye umoya ongcwele uza kuza phezu kwakho amandla ophezukonke akusibekele ngakho ke okungcwele okuzozalwa kuza kuthiwa indodana kaNkuluNkulu lalela uthi uNkulunkulu ngamanye amazwi kuMaria lalela phuma engqondweni yakho ukuthi lento ayikaze yenzeke amandla kamoya oyingcwele the supernatural power of God anamandla okushintsha izinto ongakazi uyibone zenzeke noma kuthiwa ayikaze yenzeke emhlabeni wonke in the history of generation but it can start with you if you believe uyayizwa uthini ithi lento ayizokwenzeka umthetho wesayensi owaziyo izokwenziwa amandla kaNkulunkulu azokusibekela iwona azokwenza azobeka lo mntwana esiswini lalela lezinto oyidingayo azizokwenzeka because of your education azizokwenzeka because of your experience but zizokwenzeka because amandla kaNkulunkulu akusibekela already iwona azokhiqiza okungekho kube khona okungakaze kube khona amandla kaNkulunkulu ashintshe history hayi makwakhonela amandla kaNkulunkulu ashintshe history qadele 45 ufundela 38 cha ba awufunda 38 verse 38 uMaria wathi bheka ngiyincekukazi yenkosi akube kimi njengezwi lakho yamuzwa ke uthi usetsheliwe ukuthi noma into uyibona ukuthi impossible wena kodwa ngamandla kaNkulunkulu uyakwazi ukuyishintsha yenzeke uMaria wakholwa yilokho okushiwo yini bazalwane ingelosi wathi noma ngabe ingqondo yami ayikuvumi lokho okwenzekayo kodwa mina ngiyincekukazi yakho akwenzeke kimi njengokusho kwakho ngamanye amazwi uyayi-overrule ingqondo engakholwa ukuthi umuntu angakhulelwa angahlangananga nendoda ngamanye amazwi uthi uMaria noma ingakaze yenzeke lento ngisho emphakathini wami kodwa ngiyakholwa ngoba uNkulunkulu umnini mandla wonke ukuthi kuzoqala ngami ngizokhuleliswa amandla kaNkulunkulu akwenzeke kimi siwathola kanjani amandla kaNkulunkulu i-overpower ingqondo noma ngabe mntanami iyahlula imaths kholwa ukuthi uNkulunkulu uzokunikeza the strength noma ngabe yini oyibona futhi nezathu zokuthi ayenzeki ngenxa ka ABCD but I want to tell you today ukuthi ayikho into engenzeki kuNkulunkulu vele wena already usibekele amandla kaNkulunkulu okwakho kuvuma uthi let your will be done not my will wavuma
ngiqonda ukuthini ngiqonda ukuthi noma ngabe ubhekene nani mbonga uNkulunkulu ukuthi baba ngiyabonga ukuthi from today lenkinga ebenginayo ngizoyifaka enkingeni ngamandla akho awuzwanga namhlanje tshela inkinga lo ubhekene nayo uyibize ngegama uthi wena inkinga engibhekene nawe yimina manje ngizokufaka enkingeni by the power of God which is beyond human understanding. Namhlanje wena inkinga uzokwenza intando yami uzobona izokhothama. Asiyeke manje ukhothama enkingeni bazalwane. Asike ikhothame kithi. Hayi ngisho mina sebekutshelile bakudeclare. Eyabathanda odokotela mase bekutshele emapholo bafika bakutshele badeclare bathi hayi sesihlulekile go home and wait for your day ubese thanya yabonga Nkosi yamakhosi basayisikhathi sakho yabona ke usibize ngegama uthi kulo mzimba ngiyakubulala njengamanje awukwazi ukuhlala kulo mzimba kunamandla busala amandla avusa uJesu kwabafileyo angeke ahluleke ukudila nanenkinga enginayo avusa uJesu kwabafileyo uma namandla anqoba ukufa yini angeke ayenze sathane uyayelaya God uNkulunkulu weqiniso ungavumi ngesikhathi wenze njalo umbangulaka uNkulunkulu. Hallelujah. Uthini 45 verse 45 uthi ubusisiwe okholwayo ngokuba kuza kuba khona ukufezeka kwalokho akutshelwa kuvela enkosini. Uyezwa ubusisiwe kanjani bazalwane okholwayo ngoba ukukhona kwakhe yikona kuzokwenza ukuthi lezi zinto ezishiwo kuyena zenzeke. Abithi namhlanje sikhuluma ngoMaria. Abanye baze bamkhonza. Bakhonza umama kaJesu, bathi umama kaJesu, bakhonza umama kaJesu. Namhlanje uMaria ngenxa yokukholwa ingqondo ingavumi wakholwa wadlula engqondweni yakhe. Kwehla ngaye isibusiso somhlaba wonke. uNkulunkulu wehlisela isibusiso sani bazalwane somhlaba wonke uJesu. Sisindisiwe nje ingenxa yokukholwa kukaMaria. Ukukholwa bazalwane into elandelayo landela ibusiso. The greater blessings adonswa ukukholwa. Wanene wavuma uMaria cabanga phela uMaria wayezongena ehlazweni. Sibona indoda yakhe lithi iBhayibheli yasenza iplan yokumlahla ngasese ngoba yayimangala ukuthi lo muntu singakahlangana usekhulelwe ngoba elungile uJoseph ongafuni ukumphoxa ngoba noJoseph wayekhona ukuthi akakwazi umuntu uvela akhulelwe engahlangananga nendoda. Yafika kuyena ingelo sathi hayi ungamlahli ngoba ingelo sidila nengqondo ungamlahli unkosikazi wakho lokho akhulelwe. Hayi kungenxa yamandla kaNkulunkulu lokho azokuzala ungamlokothi azazala umntwana. Why overrule ingqondo uJoseph wenza lento eshiwo ingelosi. Sinjenje namhlanje bazalwane asikhona into eshiwo uNkulunkulu sikhona ingqondo zethu. Simika nje bazalwane sihlale emene ezinzima asiyakamkhona uNkulunkulu ukuthi baba uNkulunkulu okwazi ukwenza ezingenzeki zenzeke. Siyayikhona imithetho yeswe ngaphansi kokukholwa uNkulunkulu. Indlela yokwamkela amandla uNkulunkulu ukukholwa. Ubusisiwe owakholwayo ngokuba kuzokuba khona ukufezeka kwalokho akutshelwa kuvela enkosini. Yabo izinto zakho awuzabalazi mawukholwa bazalwane. Mawufunda
amaHebrew 11 ngifuna ukutshela yini ukholo athi kepha ukukholwa Hebrews 11 verse 1 kukuqiniseka ngezinto ezethenjwayo lethu uyayethemba ukuthi uzenze uvela ube nesiqiniseko ukuthi izokwenzeka ingakenzeki that is faith uqiniseke bazalwane ukuthi lento oyifunayo usuyitholile ngoba uNkulunkulu akahluleki ukusinikeza izinto esizidingayo uvela uqiniseke yilento ekuthiwa ukukholwa noma bonke abantu emhlabeni bangathi lento ngeke yenzeke kodwa wena ubuyawazi amandla kaNkulunkulu uvela uqiniseke wena wedwa awuzombona uNkulunkulu wathi ubabudladla ngelinye ilanga bazoze bathi uyathakatha bazosho kubantu abahamba ngokukholwa abantu abadlulayo kwimizwa yabo abantu abadlulayo kwingqondo yabo abathi noma ngaba kaze kwenzeke kuzoqala ngami ngiyabonga baba ukungeza example ukuthi uNkulunkulu ongahlulwa yilutho amshaw Maria wangena ehlazweni bazalwane sebemhleka bathawu nasi seqa emgwaqo ukhuleliswa ubani athi umoya ingcwele bathi amusa umuntu oqamba amanga kunenye indoda wena uRobert Joseph ngoba abantu basezweni bahamba ngengqondo amshaw bakhona nabazalwane mhlamba ayikhonza nabo abathe nasi sifebe mhlambe wanqunywa nokunqunywa esontweni asazi uyabona mawukholwa abazalwane uphambana nabantu noma ngabe bayakholwa ngisho umfundisi wakho mayiphikisa awuyeke ukholwa ngenxa kamfundisi ngoba ukholwa umfundisi ukholwa usomandla umnini mandla wonke ophezulu kwezinto zonke uma ukholwa lento oyifunayo uzokuyithola uma ukholwa lento oyifunayo uzokuyithola ngoba izinto zenziwa ukukholwa asedlule Exodus 4 verse 1 to 8 hayi mina ngibambile bazalwane into zami futhi ngizobonakala ngombala kulonyaka from this year angidla nje bazalwane ngifuna into zami kade wayibamba usathana hayi uyayidedela yabona from now onwards hayi wambeka amen funda sisi verse 1 uMose waphendula wathi kepha bheka abayukukholwa yimi bangalaleli izwi lami ingqondo yakho Mose ngokuba bayakusho ukuthi uJehova akabonakalanga kuwe ingqondo ya wayesethi kuye uJehova kuyini lokhu okusesandleni sakho na wathi induku khona wathi iphonse phansi waseyiphonsa phansi yaphenduka inyoka uMose wayibalekela wabalekela induku yakho kade eyazi qhubeka wayesethi uJehova kuMose yelula isandla sakho uyibambe ngomsila wayeselula isandla sakhe wayibamba yaphenduka induku esandleni sakhe uyawezwa amandla kaNkulunkulu bazalwane uyawezwa amandla kaNkulunkulu qhubeka ukuba bakholwe ukuthi uJehova uNkulunkulu wawoyise uNkulunkulu kaAbrahamu noNkulunkulu kaIsaka noNkulunkulu kaJakobe ubonakele kuwe uJehova wathi futhi kuye faka isandla sakho esifubeni sakho isandla sakho uyasazi wazalwa naso uyasazi isandla sakhe esinjani wathi uNkulunkulu akasifake kuphi esifubeni kwenzekani esandleni wayesefaka isandla sakhe esifubeni sakhe lapho esesikhipha bheka isandla sakhe sasinochoko sinjengeqhwa wayesethi kuye ya buyisela isandla sakho esifubeni sakho wayesesibuyisela isandla sakhe esifubeni sakhe kuthe esikhipha esifubeni sakhe bheka sasesiphendukile sinjengenyama yakhe uyenzelana uNkulunkulu lento kuMose ubulala ingqondo ngoba uthe uNkulunkulu akahamba uMose ayokhipha abantwana bakhe eGibhithe uNkulunkulu akathembile uMose uzethembe yena kodwa ukuthi akanawo umzimba ukuhamba yena ufuna uMose ahambe
yavuka ingqondo kaMose wathi hayi ngeke akithi uMose mfundisi ungubani usukhumbula ukuthi eGibhithe akahambanga kumnandi wathola amaGibhithe elwa wathi uzama ukuwalamula wathi ubani osewenza ukuthi ube uNkulunkulu naphakathi kwethu ngoba ubulala umGibhithe usufuna ukubulala nathi wabaleka kusukela lapho kuMose uthi uNkulunkulu ubuyela lapha ithi ingqondo kaMose ha laba bangangifuni ngizofika ngenze kanjani lento ngoba labantu ngahamba ngenxa yabo eGibhithe ngathe ngizama ukubalamula kusho ingqondo laba bantu laba bathi ngibana ngibekile ukuthi kube umehluleli yanqaba ingqondo uNkulunkulu mayizana ethi udila nengqondo ngesikhathi lenduku kaMose wayelusa ngayo izimvu wayeyazi ukuthi induku yakhe le ngesikhathi uNkulunkulu enza lento ufuna ukutshela ingqondo yakhe ukuthi lento ocabanga ukuthi uyayazi ukuthi ayenzeki mina ngayishintsha lento soyaziyo wena ukuthi inormal kuwe mina ngayishintsha with my supernatural power uyabona uMose bazalwane wakholwa uma kuthiwa akayilahle induku ngoba mina ngizothi ngilahlelana induku ngoba ngilusa ngayo wanele wayilahla yavele yaphenduka inyoka wayibalekela uyabona izinto ingqondo yakhe seze yayiregister ukuthi azikwazi ukwenzeka uma ke wakholwa amandla kaNkulunkulu uzoyishintsha within a second ubona isimanga uzumangala ukuthi lento yenzeke kanjani kodwa kujika nabantu abaziyo bathi uyathakatha kade ukholwe amandla kaNkulunkulu uMose wakholwa amandla wayilahla phansi yavele yaphenduka inyoka uthi uNkulunkulu akasho uthi bambela emzimbeni uthi bambe emsileni inyoka mkhuliso nozalwe emakhaya mayishaya kanjani ubungozi benyoka bukuphi hayikho ubungozi benyoka bukuphi abanye bathi isekhanda bukuphi usemsileni ungayiqonda bazalwane inyoka ekhanda ingakwenzi lutho kodwa makweqhamukela ngemuva ingakho uNkulunkulu ibambe emsileni uthi uNkulunkulu lento ocabanga ukuthi uyingozi kuwe kimina iyona ingozi lento ikholwayo ukuthi iyabulala iyalimaza kimina uNkulunkulu ayisoze yakulimaza umukholwa amsho wayiqhaqhazela uMose usaba induku yakhe akithi induku yakhe la iphose phansi bazalwane ngiyacela mntaka baba ngicela lento kade uyikholwa ukuyiphonse phansi lesifo sikuphethe awusiphonse phansi phambi kwaJehova uthi baba nasi sebakhulumile kodwa nasi uzombona uNkulunkulu uzoshintsha uma uzosiphonse ngokukholwa uyithathe bazalwane i-unemployment uyiphose phansi uthi baba iminyaka ngingasebenzi nasi ngiyayiphosa i-unemployment ayishintshe uNkulunkulu ibe umsebenzi yonke into oyiphosayo eyinkinga kuwe iphose kuJehova uzoyishintsha uzoyishintsha bazalwane uma nje uzoyiphosa kuye ngokukholwa wadlula lapha athi isandla sakho ngithi uyasazi wazalwa naso baze bayifundisa isandla bathi njoba ngokwambuyazi nje bathi uma kwambuyazi kufanele kube no M ngapha kwa right bayihumusha izandla bayihumusha abantu izandla baze bathi hayi ukusho uzalwanga wena la ngoba ayikho nje ukuthi alphabet angazi uba nothe uma kwambuyazi kufanele kube no M wathi sazi isandla sakhe wathi uNkulunkulu usifake ngaphakathi mfana wami wasifaka saphuma sesenjani bazalwane sesinochoko uthena uNkulunkulu uthi uma lento wena ocabanga ukuthi ayikwazi ukwenzeka uma ke wayinikela kimi ngizoyishintsha within a second uNkulunkulu lento uyishintsha bazalwane within a second inkinga obhekene nayo uyishintsha within a second kodwa inikele kuye isho ukuthini lento bazalwane uma wenza lento uNkulunkulu ayishoyo ulandela isimangaliso
angizwanga ngizophinda. Uma wenza lento uNkulunkulu ayishoyo ulandela isimangaliso. Uma sisinduku kwakuyinduku wathi la purpose wanene wayilata phenduka inyoka. Uma wenza lento uNkulunkulu athi yenze kuba nesimangaliso. Uma wenzizwi likaNkulunkulu njengokusho kwakhe kwenzeka isimangaliso. Methemba uNkulunkulu ingekho into ethembisayo ngoba wethembekile. Mina ngikhuluma ngabantu abakuzokwenzeka imangaliso kusukela today. Wasikhipha isandla. Ngiyambona nje uMoses ebona eseGibhithe. Phindanga mhlawumbe wayesehamba kanje. Manje uzobathola kahle. Angithi sobona amandla kaNkulunkulu. Uyabona induku le bazalwane iyenza imanga eGibhithe. Wathi uNkulunkulu iphakamisa ayishaya phansi. Usuku uthulu livele libe umiyane. Ayiphakamisa phezulu kwamanzi vele kuphuma amaxoxo ahlasela iGibhithe lonke. Ngoba uNkulunkulu bazalwane uma esekhulumile wayenza lento ayishoyo uzosibona isimangaliso sakhe. Eyokugcina John 11 awubani abakholwayo bazalwane ukuthi izinto zabo ziyabuya namhlanje. Abakholwayo ukuthi namhlanje okade kungiqindezela namhlanje ngizokuphotsa. Wenze njani bazalwane? Kuphotsa. Athamo 55 verse 22 photsa phambi kaJehova umthwalo wakho uzokuphasa angeke avume olungileyo azanyazanyiswe inguna phakade. Photsa. Photsa lento esekudala istress, photsa lento esekudala iconfusion, photsa lento eqedela ukuthonga ebusuku awusalali nekahle ilento ayithwele iphose phambi kaJehova uzoyishintsha within a second. Iphose siphosa ngomthandazo, siphosa ngomthandazo, siphosa ngomthandazo, siphosa ngomthandazo, silandelise ngokukholwa, siphosa ngomthandazo, silandelise ngokukholwa, siphosa ngomthandazo, silandelise ngokukholwa izoshintsha. Amen. Funda sis 3 and 4 verse 3. John chapter 11 verse 3. Ngakho ke odadewabo bathumela kuye bathi, Nkosi, bheka lo omthandayo uyagula. Lalela ke. Bayagulelwa uMaria noMartha. Benza into right yokuya kuJesu. Bathumela uJesu engekho ukuthi wayemthanda uJesu uLazaro. Bathumela kumuntu oright. Ukuthi baze basho bathi lo omthandayo uyagula. Funda. uJesu esezwile lokho wathi, lokhu kugula akusikho okokufa, kodwa kungenxa yenkazimulo kaNkulunkulu ukuba indodana yomuntu, indodana kaNkulunkulu ikhazimuliswe ngakho. Uyazi uthini uJesu? Uthi hayi. Alokho kugula lokho don't worry about it. Angathi uJesu uthi I'm above lokho kugula. I'm above lesi sifo esimphethe. I'm above noma ngabe kuthiwa idisease enjani, mina nginamandla ngaphezulu kwayo. Mawufunda ukuqhubekana lethi uJesu akazange wasuka waphuthuma waya khona. Wayihlalela nje wenza izinto zakhe azenza ngoba uJesu akatatazeliswa ama problems. Because of the supernatural power that was upon him. Waye umuntu uNkulunkulu kwakunalamandla akuwe ayikhona kuJesu. Ilamandla ayizabalaza ngawo lawa kuwe. Lamandla akuwe bazalwane akhumisa uDalmethe. Lamandla akuwe avula iminyango evalekile. Lamandla akuwe asukumisa ishosha. Lamandla akuwe adala okungekho kube khona. Lamandla akuwe bazalwane wahluleki kumele uwakholwe ayasebenza. Liyabasebenzela abalikholwayo, liyabasebenzela abalikholwayo. Uma ukholwa kuzokwenzeka lezi zinto inkosi ethembise zona. Haya baze bashumayela namhlanje umfundi wenzele after intshumayelo.
sengijulukile kanjena nje sokufanele ngithathe ngise dry clean wenzeni wena hey yazi kulonyaka ngathi ungigcobe ngokuphinda phindiwe ngiyakuzwa lokho wenzeni kholwa ipurpose yalezi uNkulunkulu ayikhulumayo ufuna ukusikhipha osizini wangikhipha odake wangiphakamisa wangibeka endaweni ngihlabelele ngokukhipha odakeni ukuthi uJesu wehla ngangingenawo amandla okuyikhipha odakeni mina ngangingenawo amandla okuyiphilisa ngangingenawo amandla okuyisindisa ngangingenawo amandla okuthola imisebenzi ngangingenawo amandla okuvula iminyango evalekile kodwa uJesu wehla wethu uJesu wayivula iminyango wethu uJesu wakusindisa wethu uJesu wanginika ngikudingayo ingakho ngimdumisa uyabona ukuthi akwakho ukukholwa uJesu kuphela umsebenzi uqedile uze wathi esiphambanweni it is finished webazalwane what it is ubakhululile ngiqedile akukho kuzophinde kubakhathaza akukho kuzophinde kubacindezele akukho kuzophinde kuma endleleni yabo akukho kuzophinde kuba kunezi stress akukho kuzophinde kwehlele kubo ngibanikeza amandla wonke ukuthi benze konke ngami uJesu asho njalo uFilippians 4 uverse 13 athi nginamandla okwenza konke ngayo ngiqinisayo kholwa uJesu kholwa uJesu kholwa fela ukholwa nje bazalwane fela ukholwa habe kululu ukholwa fela ukholwa ukuthi baba ngiyabonga ukuthi kuzokwenzeka eqake funda u38 ugcine ku45 verse 38 ngakho uJesu ebubula futhi phakathi kwakhe wafika ethuneni wafika kuJesu ngithi ubiziwe waze wafa uLazarus akekho uJesu bamngcwaba akithi siyazi natural ukuthi umuntu masengcwatshiwe sekuphelile akithi umthetho usho njalo baza natural umuntu esaze wafa sayomngcwaba usunjani uJesu akafiki after one day qhubeka ufunda lalingumume kwakukhona itshe phezukwayo wafika uJesu hayi madoda wathi uJesu susani itshe ethuneni ya uMarta udadewabo wofileyo wathi kuye yakhuluma ingqondo Nkosi usenuka ngokuba sezizine yezwa ke ingqondo ithini manje ithi weJesu bengikholwa ukuthi ungamphilisa umfowethu ngesikhathi sikubiza bese kubiza ngoba ethe saphila sikholwa ukuthi mamthandazela angaphila uyabona manje usefile sesamngcwaba sezufo uyanuka why sisusitshe uJesu wathi kuye angishonga yini kuwe ukuthi uma ukholwa uza kubona inkazimulo kaNkuluNkulu na angishongo yini ukuthi noma into usuyayibona ukuthi iyanuka noma into usuyayibona ukuthi ngaphezulu kwamandla akho noma ngoba umlando wezwe sewatshelwa ukuthi lento angeke yenzeke angishongo yini ukuthi izokwenzeka uma ukholwa uzobona inkazimulo kaNkuluNkulu bazalwane uyena uqobo sosekwehlena uNkulunkulu wazongena esimeni sakho iglory kaNkulunkulu isho the supernatural power yakhe
picture the presence of God ukuthi mawukholwa abazalwane uNkulunkulu ufika yena qathatha esimeni sakho wena okwakufana kanjani angishongo yini ukuthi mawukholwa lento izokwenzeka lento uthayizini usujayiliwe wena kodwa lesimo sakho uzofanazo angishongo yini ukuthi mawukholwa mina Jesu ngizosixazulula usuhlala isikhathi eside ungasebenzi usuyakholwa ukuthi umsebenzi wakho uthola angishongo yini ukuthi mawukholwa I will provide you ngiunderstand umshado wakho unenkinga angishongo yini ukuthi mawukholwa ngizawuxazulula umshado wakho ngiyavuma umyeni wakho noma unkosikazi wakhe akakholwa kade wawuthandaza uthi akaphenduki angishongo yini ukuthi mawukholwa ngizobathinta baphenduke noma umndeni wakho wonke engaba ukholwa angishongo yini ukuthi wena khohlwa yibo ukubanaka kholwa konke kuye ngesikhathi ethi angishongo yini ukuthi mawukholwa uzobona inkazi kaNkulunkulu wayilungisa umqondo kaMaria dlula kulento oyibona ayisukwenzeka kholwa ungavumela umqondo wakho ukudukise kholwa yilo uNkulunkulu owamkhetha wayinikela kuyena unamandla kholwa ingekho ithemba ungaboni lutho abazalwane okhonza nabo sebakutshela ukuthi nabo bangena kulesi simo bahluleka dlula kubo kholwa uJesu musukholwa abantu sibanjwa abantu ama experiences abantu ukuthi naye wangena kulesi simo akangaphuma athi usathana nawe ngeke uphume akuhambi ngendaba yabantu kuya ngokuthi ukholwa ubani mina bazalwane mentor yami number 1 uJesu ngiyamenza nje umuntu imento kodwa mekophambanisa inyawo ngiyamyeka uyabona mawuzoba nemento uzuyilandela isiyongena ehlathini uzofana naye ehlathini kodwa make wenza uJesu imento yakho ubona ukuthi uJesu izinto ezenza kanjani ubedlula kanjani emeni ubekhipha kanjani amadimoni ngiyakutshela you will never go wrong but faith yakho will increase day by day ugcina usewenza yonke imisebenzi uJesu ayenzile wenza nemkhulu kunaleyo ngoba ufunda kuye uthe uJesu John 14 verse 12 okholwa yimi imisebenzi engiyenzile uyokuyenza naye nemkhulu kunaleyo uyokuyenza ngoba mina ngiyakubaba asifunde kuJesu bazalwane we won't go wrong uma sifunde kuJesu after Jesu sayilungisile ingqondo kwenzekani verse 41 balisusa ke itshe kepha uJesu waphakamisa amehlo wathi Baba ngiyakubonga ngokuba ungizwile usevukile ntozana cha ubongani pho Jesu ubongani uthi ubongani awufundi wathi Baba ngiyakubonga ngokuba ungizwile akakavuki uLazaro kodwa uthi uJesu ngiyakubonga ngoba ungizwile basasusitshe asafile kodwa uJesu uyadlula kofileyo uthi Baba ngiyakubonga ngoba usungizwile bengazi mina ukuthi ungizwa njalo hayi vele ngazi mina Nkosi usho isidumbu siphakathi ethule ngiyazi ukuthi Nkosi uJesu mina ungizwa njalo
kodwa ngenxa yesixuku esingiphahlileyo ngishilo lokho ukuze bakholwe ukuthi nguwena Hey ongithumileyo. kunamandla ukholwa. Ngisho Jesu beyeme ngokholwa bazalwane. Thank you Jesus. Bekholwa ubaba amthumile. Ingakho into ezenze. Wayesenzani uJesu emva kwalokho? Esekhulume lokho wamemeza ngezwi elikhulu wathi Lazarus phuma. Hey ubiza isidumbu esesinukayo. Ya Waphuma ofileyo eboshwe izinyawo nezandla ngezindwangu. Ubuso bakhe buboziwe ngeduku. uJesu wathi kubo mthukululeni nimiyeke ahambe. yini evusa uLazaro uvusa ukukholwa. Yini esusa iphunga kuLazaro ukukholwa. Yini emvusa ethuneni esefe 4 days ukukholwa. Ukukholwa kunamandla. Hey ukukholwa bazalwane. Hey ukukholwa kushintsha izinto enukayo kufaka ama perfume into edinuka ingabisanuka isimo sinzima siguqula ukukholwa sibe right. Yabona masukholwa kahle uthi Jesu baba ngiyabonga ungizwile futhi ngizwa njalo kusho ukuthi lokho ungifuna umsebenzi wothanda thaba sathi ngiyabonga baba ngiyabonga lo msebenzi wami sengutholile ngiyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi umsebenzi usunginikezile wena. Thank you Jesus. Ngibonga nami salary engitholayo ngithola isalary right. Ngiyabonga baba ngalomsebenzi avuthembekile Nkosi yamakhosi. Thank you Jesus. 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 Ngiyabonga ukuthi usungizwile. Ngiyabonga ukuthi ngiswa njalo sengitholile lento ebengikhulekela. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Senginayo. Ngiyabonga. Ngesikhathi wenza njalo uqaqeke izintambo zika Satan. Izoza kuwe lonto igijima. Ngoba ithi ayigijima ibizwa ukukholwa. Ithi izakuyigijima ibizwa ukukholwa. Ngoba uyakholwa. Ngoba business. Mhlambe unebhizinisi elihambi kahle uyababona abanye bagwazela lapha kwamasipala bayagwaza abanye bagwaza ngapha. Wena wathola ama client abantu babathola kube khona lindayo wena wathola uthi ngiyababa ngiyabonga ukuthi nansi crew yama client elindele ukungena ebhizinisini lami. Ngiyabonga Nkosi yamakhosi nanka ama client yami nayi billionaire nayi millionaire izabula business lami. Ngiyabonga baba kana client baba sokunikeza wona. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Obathola babujandi wangiphilisa ingacabanga ukuthi ungangiphilisa usho uhamba kanje wangiphilisa baba awusengiyaphila ophela sengihamba kahle usho ungahambi kahle usho lele mpetheni uthi aphele baba sengiyagijima ngibonga ukuphiliswa uwe ngibonga ukukhululwa uwe ngibonga amandla osumphilise ngawo. Wathi afika umyeni wakhe sedakiwe. Hey nkosikazi iphi inyama angayithenganga ngoba amadoda abeyifuna inyama angayithenganga. Wangiphakele ihabisi nje uthi ngiyabonga baba nangumfundisi usefikile nangumshumayeli wendebe ezinhle usefikile nangumgcotshwa usefikile. Thank you Jesus. Usumkhululile otshwaleni uzombona uNkulunkulu. Izinto zethu silanda kanjalo. Sine prayer bazalwane.
Siyaqala sho sithi siyathandaza. Bazalwane, I'm praying for you daily. Lithe izwe inkosi uma babili bevumelane ngokuthize kuzokwenziwa ubaba ezulu. Ngicela sivumelane bazalwane, ngiyanikhulekela. Ngicela nawe thandaza nami, sikhulekele, ngiyanikhulekela. And uNkulunkulu uzokwenza miracles and wonders. I believe. But kholwa usukuvuma ingqondo yakhe idukise. Kholwa. Khohle ukuthi sokwenzekeni isikhathi esingakanani. Hey, kholwa. Hayibonga njengohlanga. Ngantshela ukuthi mina sihamba noNtando. Sakwelinye igarage. Hey. Hey ngibona siba le moto. Asuntando yazi yayihle baba le moto ngathi ungathenga yona. Wathi uSathane awunamali wena. Usukuyikhohlisa ngento engekho. Kwaba uthinto omunye wathi baba ngiyabonga ukuthi le moto isingeyakho. Ngisho ngihamba ngemoto eshunqa intuthu. Ngingimele endleleni, ngelinda ngiyangimele endleleni ngabiza ibreakdown. Ngavela nje don. Ngabathi Jesus name, yathi into yavele yacisha. Kathi uJesu uthi lesikhathi sale moto siphelile. Funa imoto. Ngathi baba, ngifuna leya. Wathi uSathane hayi afuna engconywana. Yabiza leya. Ngathatha unkosikazi, asambe siyofuna enjani? Sihamba amagaraji ngayibona engconywana. Kodwa ikhona lento esho ukuthi hayi le ngconwane ngifuna leya. Ngalo ngiyibonga ngathi baba ngiyabonga. Ngibiza ngegama ukuthi ngibonile. Ngifuna le ngiyayibonga baba isikhona. Isiliva lekhona idai lakho. Bangenelela uNkulunkulu. Ngabona ngaqonda egarage. Ngathi hayi sezogcwalisa amaphepha. Bawagcwalisa ngabuya nayo. La ngihamba ngayo. Into zakho zilandwa uwe ngokukholwa. Dlula kwisimo osibonayo. Believe. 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 Akukho washo wathi uyabona umfundisi manje kasho sengiyaqeda. Asoza zoshuma le hour. Kodwa maye kwaqala athi sengiyaqeda hobani uthi 1. Angazi sekusho kwesibili. Okokuqala akusho ukuthi kuseze okuningi bese. Hayi bazalwane sengiyaqeda ngempela manje. uRomans 12 verse 1 and 2 lithi ngakho ngiyanincenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo ongcwele othandeka kuNkulunkulu kube ukukhonza kwenu kokuqobo. Ningalingisi lelizwe kodwa iguqulwe isimo ngokwenziwa ibentsha ingqondo yenu ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu okuhle nokuthandekayo nokupheleleyo. Why uPastoral Paula ebhalela ibandla athi abanikela imizimba yabo uyinkinga umzimba onganikeliwe ngoba ukholwa amandla kaNkulunkulu. Umzimba ongawunikele awukholwa amandla kaNkulunkulu. Lethi ngishumelayo uma ungawunikela umzimba wakho uthi hayi umbheda ayikho lento ayishoyo. Nengqondo bazalwane iyaguqulwa uyikhulekela ingqondo yakho ukuthi iguqulwe ukuze ube nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu. Izinto zethu zivimbeka kangaka nje ayiguquliwe ingqondo asinikelele imizimba asikholwa singamakholwa. Yes, asikholwa kodwa sini. Baze basibiza abantu basezweni bazalwane bathi sontaba dilika awukazi ulizwe lokho. Bathi sontaba dilika. Ubothi ya ungazi ngempela nguntaba dilika ngoba kumilutho phambi kwami. Okuma phambi kwami ngisegama lika Jesu udilika intaba.
kodwa nivele ucasuka uthi ukuthela ngoba understand ukuthi usuke eprofeta umuntu ongakholwa athi untaba dilika vele wena untaba dilika ayikho into engabaphambi kwakhe ingadiliki when you call the name of Jesus. Mfundisi ngubani ngicela uzothandaza sengifunda iteam yethu okugcina. The supernatural power of God is beyond human comprehension. It is accessible by faith. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Izandla zethu towards the heavens sizokwenza umkhuleko wokubonga nje bazalwane. Uma ngabe uNkulunkulu ekhuluma ngalendlela, there is nothing else we can do but to say thank you. Siyambonga okokuqala ukukhuluma kwakho kumangalisayo because izwi likaNkulunkulu lithi without faith it is impossible to please God. Oza kuye umele ukukhona ukuthi yena uNkulunkulu futhi ungumvuzi wabamfunayo. All the miracles umfundisi akhuluma ngawo namavesi awakhotayo from different people from Mary, they are only accessible by faith. You will experience the supernatural power of God that surpasses a human understanding and reasoning only by faith. Albonga igama lenkosi. So just like Jesus said, ngesikhathi ezovusa uLazaro, uthe baba ngiyabonga ukuthi ungizwa njalo. We don't know ukuthi yini lo ithandazelayo, kodwa sizobonga ukuthi baba ngiyabonga ukuthi ungizwa njalo. Uzothi baba ngiyabonga ukuthi sekwenzekile. Wena wazi ukuthi yini lo ibonga enkosini, but God has done it already. There is no need for even to tell him and count ukuthi lokhu nalokhu usayazi kuphela sibonge nje. Awubonge ukubize ngegama, I don't know what it is, but sizokubonga uNkulunkulu egameni lika Jesu. Let us open our mouth and in a symbol of receiving, we open our hands to say, God, thank you that my business is prospering in the name of Jesus. God, thank you
for this job in the name of Jesus. Open your mouth and start praying. Start thanking God and call it by name. Lento ibongayo ibize ngegama. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu ingcwele siyabonga. Thank you, Jesus. Ukukhuluma ngenceku yakho Nkosi. Thank you, Jesus, for reminding us to have faith in you. Siyabonga Nkosi ngaka 2026. It is a year where we will experience the supernatural power of God. Edlula Nkosi ukuqonda kwethu. That is beyond comprehension. We will access it by faith in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Father, thank you for a brand new car in the name of Jesus. Father, thank you for being a millionaire. Thank you that my bank balance is full in the name of Jesus. The bank balance yami iyaqhaqhima ngegama lika Jesu. Thank you that I am the head, I am not the tail. I will do everything. Oh God, ungivula amathuba emsebenzi, for I am the light of the world. I will create many job opportunities for many people, oh God, in the name of Jesus. That is what I believe, God. Yebo kuyenzeka egameni lika Jesu. The house of glory will experience greater miracles in the name of Jesus. Siyabonga Nkosi izifo esingalapheki, kukhona nesifo esingalapheki right now as we speak. God ngesikhathi se-fasting, they will testify. Uzofika zotestifya athi benginekhensa ngisenayo ngegama lika Jesu. Kukhona khona kule ndawo ozotestifya ukuthi benginesifo sokuwa angisenaso isifo sokuwa. Kukhona bekade cindezeleka, they will testify ukuthi bengicindezeleka mangilele. Thank you Father ukuthi namhlanje ngiyanqamuka ukucindezeleka. Siyabonga ngaloyo bene asthma omsizayo right now in the name of Jesus. Your chest has been cleared in Jesus' name. Your asthma is gone. Thank you Jesus, thank you Jesus. Oh siyabonga Nkosi. Thank you for the power, the healing power right now. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Enza noma yini moya ingcwele. Enza noma yini moya ingcwele. Enza noma yini right now. Enza noma yini right now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. You are set free from anxiety. In Jesus' name. Wonga maketa mesita. Akaqaqile ngegama lika Jesu. No chains of anxiety has power over you. Thank you for freedom, oh God. You are setting them free. Wena unenkinga yadwala, namhlanje usukhululiwe. Don't go back. Don't go back. You are set free. Wena unenkinga yadwala, umoya ingcwele usukhululiwe ngegama lika Jesu. Don't go back there. Don't go back there. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Wena munenkinga yokuba lesbian, God has set you free. God has set you free. Asisho ukuthi uzokhulula, uNkulunkulu usekhululile. You were struggling with homosexuality, but today I have come to tell you that you are set free in Jesus' name. Ungangabazi, ungangabazi, ungangabazi. Sekwenzekile, sekwenzekile. You are a brand new person. You are a brand new man. Give God a hand of praise. Kukhona amandla engiwazwayo bazalwane. Give God a hand of praise. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Lord. Only believe. Only believe. Only believe. Ungayilaleli ingqondo. Mayikutshela otherwise. Futhi engazi ukuthi mawusukhola abazalwane
uba check nabantu ohamba nabo ukuthi kungaba abantu ozonoma ukhuluma into ezinkulu bakuphikise akuba abantu abazobona lento oyibonayo ngoba awethu amehlo we don't walk by sight but we walk by faith asibuka ubukhulu benkinga sibuka ubukhulu bukaNkulunkulu phezulu kwenkinga alibonga igama lenkosi sheleni uNkulunkulu inceke yakhe izandla bazalwane sheleni uNkulunkulu ngokusebenzisa umfundisi uMbuyazi ngalendlela umfundisi siyabonga kakhulu thank you so much may the Lord bless you ukuthi nje ukhiphe konke umfundisi mawushumayela kungabi khona okushiyayo ngiyayiunderstanda kakhulu leyo kukholwa ngoba impilo yami nje is about having faith in Jesus akukho kunye ngikwaziyo engiyikho nenginakho nengisazoba nakho it's by faith in Jesus Christ alibonga igama lenkosi so I really understand indaba yokukholwa egameni lika Jesu ngiseke ngathenga amahenga ngelinye ilanga ingubo ngingenazo ngisanda ukukholwa I think it was around 2012 ngisanda ukufika eHouse of Glory ngathenga amahenga ngawafaka ewardrobe ngabhala umthandazo ngathi inkosi ngiyabonga ngengubo kwakhona isensasi ngo-October ngangiqala nje ukuthola nje umsebenzi ngangimncane ngaleso I think I was 22 years ngathola umsebenzi owanginikeza u5,000 just for 1 month to buy lezi ngubo lezi ngangingazi ukuthi kuzokwenzeka kanjani kodwa ngathi ngamahenga ingubo zingekho ngawafaka ewardrobe ngoba ifaith ngampela yenze ngazi ukuthi uyakhula ngekhaya yenze ngazi ukuthi uphambanelwe ikhani kuningi okunye ngeke ngize ngikubalule kodwa ifaith iyona le yenza ukuthi uhambe uye la kudayiswa khona imoto uthi ngicela ukuyibona imoto makwenzeka ukuthi bakuvumela u-test drive wenze njani that is faith alibonga igama lenkosi ngeke ukuthi ufuna ukuyosebenza eParliament awukakazi unyathele nokunyathela ukuthi uyonyathela nje emagcikeni akhona eParliament usuku ungekho serious thina siyahamba siyoyibheka imoto esiyifunayo ngoba siyamkhola uNkulunkulu umuzi ofunayo hamba uyodlalela ngakhona uyodrive ngakhona uthi baba ngiyabonga ngalomuzi ngiyabonga ngale double stone udrive uthatha idrive uyodrive kulomuzi lo nabakubonayo bayibuza uthi ubalo wena uyazi wena ukuthi mase ngiyinyathelile ngiyazi sengiyidlile ya kube ngazi ukuthi ingqondo ayihambi kahle mawuhamba ngokukholwa you won't make sense to many people but walk by faith thank you mfundisi siyabonga kakhulu